Umoya uyashadelana. Emakhosini Dumelamba kwethu umkhuluthi kusuke endaweni yase 131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Ila ngeza khona umsebenzi wami wedluzo ukusiza abantu, ukuvula impilo zabantu. Nje indaba esekutheni ngisiza nje abantu. Mamela ngwaneso. Itopic yami ithi umoya uyashadelana. Moya wanyalana. Umoya uyashadelana. Moya wanyalana. Mkhuluthi ukhuluma ngani? Ngikhuluma ngomuntu oyikuthi umuntu oyikuthi uhamba inyanga. Uma uhamba inyanga, thina inyanga esivela sikutshele iprice. You feel as if le nyanga lena mina ngizokuya kuye lekhi iprice kanje. Le nyanga levela ku YouTube ayiwazi umsebenzi wayo. Hathi imsebenzi wayo ini. Tika mkhulu buyangade. Inyanga evela ku TV iscam ayitsozi inyanga le ayanyanyi lapho. Kwatla mkhulu ngwaneso. You prefer inyanga more ezisemakhaya, ezihluphekile, ezingenalutho, inyanga eyikuthi zikulaphela ehlathini kurondo ngaka, then you feel as if leyo nyanga leyo yinyanga phezulu impilo yakho. Kwatla mkhulu rekere ngwena. Ngengahamba mina ngahamba ngaye enkandla. Enkandla, there is a place called Khatasa. Lapha eKhatasa ngathola omunye enye inyanga izibiza ngosomandla leyo nyanga leyo lapha eKhatasa. Engayilanda inhlupheko phezulu impilo yami. Ngayilanda inhlupheko phezulu impilo yami mangiye lapha na ngayilanda inhlupheko, into yamanga, into itsotsi, into nje ongayazi uzothi yini, isemakhaya erondo nomunye osabekayo ongawuyazi ukuthi yini, engihlangana nabangani bakhe ngiye lapha musa ukuyihamba inyanga ehluphekileyo uzohlupheka. Uzwe inyanga ikupromisa izwi nomhlaba, ikupromisa imoto, ikupromisa izindlu, ikupromisa ini. Ndakaba angeke embatha ukutlorekereni. Ndakaba angeke uze uyithole izinto ozipromiswa inyanga yona ingenaso. I repeat again. Imimoya iyashadelana. Umoya uyashadelana. Uma uza kimi uzolanda impande, ngisogola ngingenalutho. 90% lo moya uzokunika wona. Ngizokunika umoya nawe ozokuhluphekisa ukuya phambili. Uma ngikunikeza impande, le mpande le uma ngikunikeza yona, kuyimpande engithi mina lena impande yemali, but mina nginamali. Kwatla ngikutlo ngwanesi osakhile usuhleya. Uyahamba uyenyangeni, inyanga yakhona isebenzele emva kwendlu, kuloyo emva kwendlu leyo irondo akhona umungena kungathi ngaphakathi kuhlala ama animals. I understand wetsa lanka wena. Khuzeka. Uma ujubuka inyanga yakhona ifaka amasiba lana, ifaka amabhayi, ifaka intambo eziningi ngathi ngasuka inkiqinye ngazo. Mamela ngwaneso. Uyangakeng elonguri isuhleli utlosuhlela wena. Uya enyangeni engayazi 20,000 rand, 20,000 rand akayazi. Uzitshela ukuzoba nemali wena. Akayazi hathi 20,000, hathi nix. Uma uye kuye ufika kubiza imali engaka. Nalo mali ayibizayo ayikukhulu kontsareni. Mina ngaye enyangeni eKhatasa. Inyanga khona ngibona nje ukuthi la kudlala ngami la. Amaskimi ukuskimena. Amaskimi nje kuskimena. Inyanga khona le nkandla. Mangifika lapha ngangena ngicela kungena lapha yana. Madoda. Le nyanga le. Amarondo akhona yirondo, ungena erondweni. Yena futhi uhleli erondweni khona ngaphakathi la. And you know how do these guys do things? Lezi nyanga uma uye kuzona, akire kiditsotsi, urumelwa ki friend ibile le yena right now, mcharge imali engaka lo, mbizi imali engaka, kwasha kwacima. That's how they do things. Kube kuyikuthi khona umunye futhi engaya kuye eMpumalanga. Besisenzima empilweni. Engakulanda ukuhlupheka.
Ilimenyana umumba rikibula wakho. Uma ngifike lapha yana engayilanda lento, mangilandile lento. Uma uthi uyabuka umuntu wakho ukhuluma ngokubreaka ngemali ngani. Sikhe sakhona yena akana nix. Uze umuntu ekubiza 300,000 noma umuntu ethi kwena 500,000 uyikhipha imali. But umuntu uyambuka. Uma umnikeza le mali ngathi uthukile. Basop. Musani ukuya ezinyangeni eyikuthi ziyasogola. Inyanga oyakuyona buka the place lenyanga ihlala kuyona. Noma buka le place lenyanga ibizele kona. Ukuthi le ndawo le mhlawumbe ukuthi lenyanga iya rent. He must be renting about 40,000 here. Uma ukuthi uhlala kulo muzi, lo muzi uyahlala kona. This house noma lendlu le at least makumuzi wakhe, kumethi lo muzi lo manje uyayibiza more than 500,000. Inyanga le. Lo muzi lo mezothengisa lo mama lo. Noma ukuthi uya renta kona, lana ukhokha imali 10,000. Noma ukuthi uya ukuthi uthengile, isibanga 500,000 lo muzi lo. Inyanga ke leyo. Lendlu le nje uyiselokishini, umuntu uyayibuka, umuntu ubheke ezinye izindlu. Lendlu yakhe yindlu engathi ngqono kunalesi. Inyanga ke leyo ke. Hamba uye enyangeni. Inyanga yakho nihamba ngeenyawo. Ithi ingene emotweni yakho. Makhosi. Niye emanzini muhambe emanzini. Inyanga ingene emotweni yakho ayina transport yokuya emanzini. Akanta ukuyisa ehlathini uthi yokulahlisa but ungena emotweni yakho. Hey! Thina kade sidliwa owuthi sithe sintshento lezi likhonditsiba. Ningahambi la thina sambe khona. Izokuthathela imali lenyanga sehlathini. Uthatha umuntu ukuyisa enyangeni. Lo muntu lo bakudla imali nalenyanga. When you'll be thinking ukuthi ukuyisa enyangeni genuinely bayakuscam. Uskema yilo. Seyakhuluma le nyanga le ukuthi mkhulu awumcharge 300,000. Mkhulu uyabuya futhi ngimtshela mangathi kunje mcharge 400,000. Mkhulu umtshela manga ukuthi umfazi wakhe yamjolela mcharge 200,000 more. Uyaskemwa. Bafesa ka wena baqeda ka wena. Inyanga yakhona ayina ngisho nemoto ukuya emanzini but inyanga. Awuna moto ukuya emanzini uyinyanga. Usebenza ngani ungena moto ukuyisa into emanzini? Umsebenzi wakho lo. Alikho isocial ngena spam. Alikho isocial ngena spam. Wena uye emanzini awuna moto. Ugibela kumoto yani mgogo. Ugibela imoto yami kuphethe imituntwana nkosi yami. Awuthi ngene mntana msambeni sonke. Mumakalele ukuthi lo muntu lo uyongigeza emanzini. Uthi uyovula into zami. Yini la uyivula? Uyovulani? Akana moto, akana muzi, akanani. Uyenyangeni qashile emva kwendlu emkhukhwini. Qashile. Ijabela nje imilo kiphuza ubhiya. And azikho inyanga eyilalanayo. I repeat this. Azikho inyanga eyilalanayo njengalezi inyanga ehlala emarondweni emuva. Laphayana usuka laphayana ibruku lehlisile. Iskate lishaphansi ipenti, lishaphansi ipenti. Ipenti lishaphansi, mntaka mama mfutshela manga uyohlola ipenti lisaphansi. Uyogezwa ipenti lisaphansi. Uyokwenzani ipenti ulisaphansi. Like it or not. Like it or not. Inyanga eyikuthi i-right empilweni ayina sikhathi amapenti yakho. Idlabe nso uyetsanga. But lezi inyanga esemarondweni emuva, I'm telling you, zizokwenza poor. Nguhambile umhlaba mina nguthi. Kusuka kuwena, you take my advice or you don't. Mina ngiyinyanga esebenza abantu. Mina uma uza kimi, you are likely enough. Lucky enough. On a likely side. Yokuthi ungathola inhlanhla ngoba ngiyinyanga enenhlanhla. Kuswana lekereke yaSphiri, habatla makereke yaSphiri weekend bese usebenzele umuntu ohluphekile. Once umuntu ohluphekile akubusisa under kereke yaSphiri, kuyayiphitha nje. Once umuntu ohluphekile akubusisa under kereke yaSphiri uzohlupheka uziyonya. Nothing will change empilweni yakho. You need ukuthi ungene uhambe indawo yomuntu ukuthi ngathi ungqonywana hayi ukuthi ungqono. But if you can render yourself uhambe labo gogo abasogola like nobody's business,
Usakilonyela wena. This Mkhuloti from 131 Marshall Street, Johannesburg, CBD. Mina ngisegoli, ngisebenza abantu. Uma ufuna ngikuhlolele, ngihlola abantu each and every Monday to Friday. Angifuni imali yakho eningi. Manje ngiyakuhlola nje kuphela uyahamba, angikunikezi umuthi. Uma ufuna ngikunikeze umuthi, ngizokutshela inkinga yakho ikuphi bese ngiyakusebenza. Lapho ke uzobhadala imali yensebenzo. For mina for consultation manje online and facial noma physical ngizele 500 rand. Ngizokuhlolela. And unkutlo ngwanesu kuyayiphitha nje. Uyahlupheka namhlanje yingenxa yesigubhu wasilanda eMangusi. Lesigubhu wasilanda eMangusi asikusebenzeli ngoba sayenzwa ubani. Ngisuke eMalawi. Ukuya kwami eMalawi ayiso inyanga ekhipha izinto. Kuyinyanga esogola like nobody's business kare shit. La ngwazanga kuhamba la. Inyanga esogola like shit. Efakwe ibruko iskindi amasenda aphuma ngaphansi ngwabona ngihleli naye kanje. Uthi lo muntu umjapa landa pene mustani. Ngaphi ibruko inembo. So these things kumele sintshele ngazo. Ngiyabonga makhosi.